Namhlanje nginiphathele ividiyo ebonisa umnumzane DSD Mhlongo uKhangelani namakhosikazi akhe amabili. Kule video kubonakala kakhulu amakhosikazi akhe ayamhlonipha okusho imkoni impela ukuthi cha impela ngumnumzane. Kanti ngaphandle kwalokho kunenye ividiyo la uDSD uKhangelani nokaMhlongo laphakela khona imbuzi zakhe asho khona ukuthi yaguga ikhavela yazala imbuzi, yaguga ikhavela yazala imbuzi. Kanti-ke phambilini bese-ke sabona ukuthi uDSD ngumculi kaMaskandi ofuyile ngoba ukwaveza imfuyo yakhe iy'nkomo, la kule video uyaveza iy'mbuzi zakhe. Okusuthi nje kahle kahle vele ngumnumzane impela ukhomba ngophakathi. Ake ngizwe ukuthi kuthini ukuphawula kwakho kuma-comment section. Ngiyabonga. Ngiyaphila bomama iphelele zami. Seniphelele ukudla kwezinto. Hawu ngiyabonga bomama, ngiyabonga amakhosikazi. Sezodlala inkosi zami madoda. Sile kusasa. Ingane zabantu lezasuka le makubo sathi sizoba unzekolo lesila. Basali ingane zabantu, basali bomama ngokulingana. Mangifase oyedwa ngapha, ngifase omunye ngapha njengesiko somasitari. Mangikhulula icathulo, khulula lesi singapha, khulula lesi singapha. Mangigqokiswa esokisi, gqokiswa ngapha, gqokiswa ngapha. Ngoba mama ne sezimbuzi nazo sifika ngokuhlukana nje, ayifika nje kahle. Saphakala, phakela imbuzi. Athi ngekhavela, akukhavela ezala imbuzi, awubheke nje. Akukhavela ezala imbuzi. Sifika ngokushiyana nayo izimbuzi ayiphelele manje. Shoda ngalo nje, sithi something. Baza ngani ney'mbuzi manje. Ngathela ngokuthi anembuzi. Uzanzwa, akukhavela ezala imbuzi, awubheke nje. Akukhavela ezala imbuzi.